said the wap out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Zoba grand ngawe lapho zolunga bra wami ngakhanda sister Simon sula lezenye zoba grand zocaca one day sojabula nathi one day phases government wathi ngibabekele ukuthi kanjani kumele qale mshikashika wempilo kumele ngihlanganise ngixoshelele ikati elisezini neba ngikho right ngishaya flap kuthiwa bengishilo aqale bangicindezela ukuthi Hello? sure phethe kade sikufuna phethe sifika lapha eganini yakho phethe lutho phethe Mfethu kuyangena nje manje mfethu ngiyafika. phethe abangaphethe phethe khona umjito ongifonisile lapha sisini bukela namhlanje Mfethu ngiyafa ukukhathala bangibulele mfethu kunzima. Wena phethe uyona laba ligrade yabo cabanga ukuthi kuphase eFadagh phethe usiplage phethe Mfethu awuphela ukukhuluma ngeplagi mfethu awungayeka ngisho ukupheka mfethu. Ungalala ngadlile mfethu. Ungayeka ngisho into engiyenzayo mfethu. phethe manje senothugadi la phethu kodwa sazohlanganisa izingane phethu sithoele enye iplagi phethu wena buka ukanyakazi uke Mfethu uzokufica endlini mfethu ngisedladleni nje entuzuma mfethu. entuzuma Mfethu kodwa ubani okhuluma naye ukomzini mfethu awuyena yedwa mfethu one and only. phethu sorry phethu akuyena umuntu ebengithi ngikhuluma naye wrong number phethu sorry Wrong number. yeah Mfethu.